Kona-ke ngicela ukwazi la kwakwenze njani uzubamba ukuthi okay shuthi ngiyawathanda futhi namantombazane. Yini le eyokuqala eyenzeka ubone ukuthi okay amantombazane angiwabandlululi nawo ngiwathanda ngalolu thando lolu engithanda ngalo le enye gender. Ngizokutshela iqiniso nje namhlanje mina ekukhuleni kwami vele bengithanda abantu besifazane. Abantu besilisa nje bekuwukuthi ngiba nabo ukuthi ngiyayidlalela kodwa ama-feelings ami angempela ukuthi ngithanda abantu besifazane. Mhlawumbe ngabe khona into ehlanganayo phakathi kwenu nomakhelwane noma nama-siblings noma mhlawumbe khona uthando oluphakathi kwenu kwenzakalani? Umuntu wami. Umuntu wakho? Yazi ngithandani? Ngithanda ismile. Awunginikeza okushuthi khona letho. Njengoba ngibizile lana ku-Black Life ngoba bengizokuchazela ngempilo yami ukuthi ekuzalweni kwami ngizalwe ngumuntu kanjani, nje ngiphila impilo kanjani. Mina ngikhule ngumuntu ozwana namantombazane kakhulu, ohlezi namantombazane, so ngikhule nginama-feelings abantu besifazane. Bengithandana nabantu besifazane, bengiqala nje ngawo ukuba nomuntu wesilisa empilweni yami. Manje ngoba bekubizile lana, ngibizele ukuthi ngitshele ukuthi njengoba uzovela ekhaya, angifuni ukuthi uthole sengikini ukuthi nginama-feelings abantu besifazane, kodwa ngifuna uzwe ngami manje nje ukuthi nginama-feelings abantu besifazane, kodwa nabesilisa benginawo, kodwa bengiqala ngawo ukuthi ngijole nomuntu wesilisa. Yebo ngiyamthanda kakhulu, ngiyamthanda impela umbala. Okay. Ngiyamthanda impela. Yebo kunesisindo sako ukuthi ungitshelile. Kuyazwakala kona. Kodwa phela le inkinga ezizoba khona inkinga lento engamoshakala ingamoshakala sesidlulile la. Okay. Usabela into engale komshado ezayo. Okay. So akanayo into enginikeza ithemba lokuthi ngeke ize ivukela ekhaya lento. Ngeke ize ngibizele inkinga ekhaya emizini kababa ngiyomshiya lapha, ngimshiya ekhaya ngihambe ngiyosebenza mina. Kanti ngithi ngilongithumela izinto ekhaya kanti kuphilwa enye impilo ekhaya. Ngokuthi ngiyafika ngelinye ilanga ngisenandawo.